Shosha bafowethu, this is your boy Mziwa Su Mr Fixer Bufebe Mavula kuvaliwe unangi bathubela umahambe khokhoba kuhle kwentombi yesokweni uyintombi zamfisa umfana wakhona lena ehlungu enenkungu umfulo ngiphuza umgeza ntombi nto umsizi wamadoda kanye nabesifazana sebefebele sithi DNA. So namhlanje bafowethu ne-topic engifuna ukuyithinta. Le topic idinga ngathi sonke abalalele le video njengamanje sengathi ungayenza. Nami ngiyenzile kimi. Bafowethu into engifuna siyenze awukuyi-check wena into oyenza kwabanye abantu, uyi-check wena ukuthi kahle kahle umuntu onjani. Kunabantu abayizinja la, kunabantu abangazazi ukuthi bona bayizinja, and labantu abayizinja amadoda nabesimame banoba ne-luck yokuthola abantu aba-right, and then after that uthole lo muntu o-right bese uyamdestroya wena ngokungabi faithful kuyena. Nami ngiyakwenza lokho, nami ngiyayi-check. Anike niyi-check bafowethu, anike siyinuka amakhwapha, uyibheke wena ukuthi ungamshadani umuntu ofana nawe, uyibheke wena ukuthi ungamthandani umuntu ofana nawe. Ngicela sishintshe bafowethu, khona abantu abaney'nhliziyo ezimbi la ngaphandle, yabo, abenza izinto abona makuthiwa zibhekiswe ngakubo ngeke bethanda. So bafowethu ngiyacela ake niyi-check, niyinuka amakhwapha, uyi-check ukuthi lezi zinto ozenzayo ungathandani mazenziwa kuwe. Uma ufebela umuntu wakho ungathandani ukuwena ufetshelwe umuntu omthandayo. Uma wenza okubuhlungu ubulala abantu ungathandani wena kuzobulawa kini or kuzobulawa someone omthandayo. Uma uthakatha wena ungathandani kuthakathwe ingane yakho or kuthakathe wena, kodwa kuthakathwe umuntu othandwa wena umbone isafari. If ungeke uthande ukwenzelani pho? Isikhathi sokushintsha lesi bafowethu, asishintsheni. Asishintsheni ukwenza, asishintsheni i-behavior yethu. Siyekeni ukhetha abanye abantu, ezinye iy'ngane zakweminye imizi. Kodwa into ekumele siyenze, asinikezeni abantu uthando, asinikezeneni uthando, asithandaneni, asithandaneni siyindlu emnyama, sibe nozwelo, sisizane. Yazi uma ungathatha uyibhekisise uyibuka ukuthi ungcole kanjani, uzoyinyanyaka wena ufise nokuzibulala ngenxa yalento nje oyiyo. So asishintsheni bafowethu, asizameni ukushintsha. Kulama video engihlezi ngiwenza la, baningi abantu abayizinja abathola abantu aba-right. Yezwa kuthiwa amathanga ahlanzela abangenamabhodo. Yazi ngiyacela mani, lama video la engiwatholayo nama-messages engiwatholayo enu la kimi, baningi abantu abenza izinto ezimbi kubantu abangi-right. Bafowethu asishintsheni. If uzazi wenza izinto ezimbi namhlanje thatha isinqumo sokuthi uyibuke, ubuke ama-benefits alento oyenzayo. Ayikho, akunama-benefits alento oyenzayo, akunama-benefits alento oyenzayo. Shintsha, thatha isinqumo manje, it's not too late. Thatha isinqumo manje uthi wena uyashintsha, uphile impilo e-right, uphile impilo obungcwele, uthande upartner yakho, ungabulali, ungatshontshi, ungakhuthuzi, ungathakathi. Asishintsheni bafowethu, asithandaneni, asizaneni, masibambane sibe into eyodwa. Ibuhlungu lento eyenzakayo, siyayizwisa ezinye iy'ngane zabantu ubuhlungu. Wena uyajabula, ubhizi, awulali endlini or uyafeba, uthi ufeba kunjalo kuwena ofebayo. Usususpect ingane yabantu uthi yona iyafeba ekubeni ingafebi ngenxa yokuthi ufuna ukuthi ifane nawe.
udliwa ilento oyenzayo. First thing ozoqala uyibheke yini ekwenzisa leyo nto. Mangabangani shintsha abangani. Makuwena shintsha ibehavior yakho wena ngaphakathi, khuluma nawe uyitshene wena. Awudingi umuntu ukuthi ushintshe, uyidinga wena. Masishintsheni bafowethu. Asiyekeni ukuzwisa ezinye iy'ngane zabantu ubuhlungu. Ngoba into endapha lapho sigcina sesikhuluma amagama amabi. Uthi umuntu wakhe, hey, yini ngizwa ngathi wena udliwe, engadliwanga ngenxa yokuthi wena udliwa ile nto ekudlayo ngaphakathi ukuthi wena uyazazi ukuthi wenzani. Udliwa izinto wena ozenzayo ezibuhlungu. And usushifta yonke into yisenganeni yabantu engenzi lutho, usuyinikeza i-stress. Ingenzi lutho. Ufuna ukuyifanisa nawe. Umgodoyi wena uyazazi ukuthi umgodoyi. Usufuna ukufanisa ingane yabantu ngomkuthi nayo YouTube iphenduka umgodoyi. No. Akusiyona inkinga yona. Inkinga uwe. It's either uyindoda or umuntu wesimame, inkinga uwe. Yezwa. Ngiyacela masishintsheni. Ayikho into engikucela masishintsheni. Siyekeni ukuphusha iblame. Sinikeze abanye abantu ngenxa yokuthi dliwa izinto ezidlayo ngaphakathi. Asishintsheni. Uma usuthola umuntu omthandayo ngokweqiniso, kunzima ukuluza umuntu omthandayo. Kunzima ukuluza, ngaba angikuphinde umthole. Ukuluza umuntu omthandayo okurespectayo. Uyibuza ukuthi uze uthole lo muntu wandlula kubantu abangaki before uthole lo muntu. Uyibheke ukuthi usayimisele ukuthi ungaphinde futhi udlule kulabo bantu laba ukuze uthole umuntu onjengaye. Uyozufa ungamtholi. So shintsha kusese manje ke sisi wami, shintsha kusese manje, bhuti wami shintsha kusese manje. Umuzazi shintsha kusese, babengakakubambi shintsha kusese manje, ngiyakucela mina, izwa ngami, ngiyakucela shintsha. Ngoba uzoyisola. Yazi the day lo muntu ethatha i-decision yokuthi yakushiya, amehla ayovuleka, angeke udle, uzokhala, uzozwa ipain ebuhlungu ngale ndlela ongakazi wayizwa, ngenxa yokuthi nje awuvumanga ukubamba imizwa yakho uyiphathe kahle, uhloniphe lokho okuphiwe lo muntu omthandayo. Ngiyacela bafowethu, lento ngikhuluma ngayo ngoba ngiyabazi ubuhlungu baleyo nto leyo. Kubuhlungu ukuluza umuntu omthandayo.